Inibingelele indoni phansi empangeni ngesakamthetho bathi maphimbo wonke kanti mina ngithi lo nje ngiyisithunywa bathi abantu uthunywa ubani ngithunywa imizwa yami nengqondo yami nobuhlakani namhlanje ke kunombuzo engingabuzwa inyithi zithi indoni Paul uthini ngalolu daba lokuthi uma sishela intokazi lezi ezathola abantwana zisekhaya bese zithi sithandeni nezingane zethu ziphinde zizothi futhi uma nisilobola sithathe nezingane zethu siyohlala nazo ngoba ngeke sikwazi ukuphayela izingane zenu singazi izingane zethu ukuthi zihleli kanjani emumva bathi ke angikhulume umbono wami yikho ngithenga isithunywa ngisithunywa semizwa yami ngisithunywa sengqondo yami cha mina njengondoni kuye kwanesikhathi la kunensizwa engayibona ukuthi hayiza kahle futhi ngahamba iyovela ekhaya kodwa ngabe sengiyibuza imibuzo kwalapho kwakumele khona ngikhulume nengqondo yami nemizwa yami bese ngilandela iqiniso ukuthi ngabe ngikulungele yini ukuthi ngishiye abantwana bami bakuliphi izinga lokukhula sebengakwazi ukwenza izinto mangibashiya kuliqiniso elimsulu ukuthi owesifazane akasoze waphakela izingane zomunye umuntu angayizali ezakhe engadlile kodwa ke indaba ithi ayiqale phela ngesikhathi kuzolethwa amalobolo ubani othatha ilobolo akube uyena phela yosale ebheka izingane mina ngakusho nje imbokodo yakithi ngoba ngiyabona lento iyimpi iyinkulumo mpikiswana umuntu akathatha isinqumo ukuthi ukhethe ukuyogana nomkhulisa izingane zakhe nami ngasithatha isinqumo ngoba ngangibona abantu abami basebancane ngangekho ready futhi ngakhetha ukuthi ngikhulisa abantu abami njengamanje sizwe ngaqhamuka sengikulungele sengingahamba ngiyogana ngoba sebekhule ngokwanele bese kuba ukuxoxisana ukuthi cha myeni wami njengoba wazi phela uthi angithola senginezingane ngiyocela ungiphi insuku ezimbili noma olulodwa ngihambe ngiyobabheka ekhaya mbokodo yakithi iqinisa silimele ayikho ingane enobaba ababili thina njengoba simbokodo kufanele siyovusa imizi siphinde sibe omama ezinganeni zamadoda ethu asikwazi ukuphoqa laba abasenza abafazi ukuthi baphinde bathande izingane zethu kusuke sekuyibonus mothole indoda ethanda wena nezingane zakho kodwa singaphoqi izingane ayisale ekhaya bekumbono wami njengoba ngishilo ngathi ngisithunya semizwa ngisithunya senhliziyo ayidle ishiyele makhona la ngithe ngashaya khona.